Sonke isikhathi kumele ngidlule kulezi hibe nje. Angazi nokuthi ngizofika kanjani nje sanguthi. Ngizomthola kanjani ngempela uDurike mina Nkosi yami? Hayi, ngabe uphi ngempela? Hawu Durike madam, hawu sawubona. Lila. Musukumemeza, musukuba ngumsindo, he? Umndeni wonke uzovela uphume njengamanje thula. Ngizothini ngempela uma ngabe makhona umuntu ongibamba ngikhuluma nalo yalila? Ngeke. Lokho kuzoba inkinga enkulu. Ngidinga ukuthola umuntu ozomxosha ngokusheshsha. Hawu. Ube la khona manje nje useyephi kanti? Hayi, hawu. Hawu, kumele ngabe ulindile nje noma imizuzu emihlanu nje. Oh, shh. Madam, ngilana. Woza ngalana, woza lana. Wena. Yebo madam. Ayi kwangcono ke manje. Hayi bese ngincanywa kakhulu phela. Kuyashisa namhlanje. Anginendaba. Ufunani lana? Angikutshelanga yini kanti? Nginento ebaluleke kabi kumele ngikhulume nawe. Yima kancane. Hlala la. Unganyakazi, hlala la. Ayi. Madam. Hamba qasha. Ene, hamba qasha. Philapho yana. AJ. Yini? Yazi bengicingha nawo amanzi. Isigamu sengelazi yamanzi. Ngiyaxolisa AJ. Uyazi Durga. Lengelazi agcwele yamanzi ngikhumbuzo Andara. Noma yinini njalo mayinginike okuthile. Wayenambitha kuqala. Kungabe itihe okanye ikhofi noma ijuice noma yini. Noma yiluphi uhlobo lokudla noma isiphuzo wayihlala esinambitha kuqala. Ngiyaxolisa ngizoletha enye ingelazi. Ungaliphindile lephutha. Woza la. Wena yekela. Woza la. Woza lana. Yebo ngiyeza. Khuluma ufunani la? Ngithola indima yakhola esikhangisweni. Awu, ngiyakhalisela. Ngakusiza ngani? Kunento eyodwa kuphela ongayenza. Ufuna ngilingise usikhangiso? Cha lutho. Lokho ngikwenza kangcono kakhulu kunawe. Ngeke wenze lokho. Ngidinga usizo kuwe. Ukuthi nje umalume uAJ fanele ukuthi alingise nami kulesikhangiso lesi. Usuyahlanya yini wena? Ucabanga kanjani ukuthi uAJ angafuni ukusebenza nawe? Ngisho wathi uAJ uyafuna ukuthi alingise. Leyo agency leyo ingambambisa udonga. Usuyahlanya yini wena? Ngiyazi ukuthi awucabanga ngaphambi kokuthi ukhulume. Kodwa ngaze ngicabanga usho into engenangqondo kanje. Ngicela ungakhulumi kanjalo. Empeleni ikusasa lami lincika kakhulu kulokho. Uma engangena lingise nami kulesikhangiso, iphupho lami lokuba yiqhawe alisoze lafezeka.
ngiyacela ungancabi. Ngiyazi ukuthi wena wedwa umuntu ongakwazi ukuthi ukhulume naye. Ngimbone ethithisa wonke umuntu endlini yakho. Kodwa angaze ngimbone ethithisa wena. Angithi Uzama ukuheha ngithi. Kodwa izinto azihambi ngendlela obulindele ngayo. manje ngeke inpose ungisiza. Yazi kuyamangaza. Isikhathi wena ufuna ukucima umshado weza kwami. Kodwa manje usafuna Isizwe lakho. Kodwa manje ngoba sengifuna isizo lakho wena usafuna ukuthi ungisize. Hayi kulungile. Ngizophuma kuwena. Angithi kwenzekile ngendlela kade ufuna wena. Manje ke sikuzokwenza ngendlela yami. Usho ukuthini? Yini impela ohlela ukuyenza? I-blackmail. Angazi ukuthi ufuna ukuthini ku-AJ nokuthi uzokusho kanjani futhi lokho akunendaba manje. Okusemqoka nje ukuthi mina ngifuna ukushitha isikhangiso no-AJ. Eqinisweni mina angazi lutho ngokucindezela abantu nayo yonke into nje efana naleyo. Kodwa manje uyangiphoqa ukuthi ngikwenze lokho. Lalela. Kumele ngene ngo-3 emsebenzini wesikhangiso. Kodwa anginankinga mina ngizomlinda nje kuze kushaya u4 ntambama. Uma nje engaqhamuki ngizomfonela bese ngimtshela wonke amaqiniso akho uyangizwa. Sebenzisa ithuba uma sekucishe zonke ibani uphume ngomnyango ngemuva kuzoba nemoto ekulindile ngaphandle. Ungizwile? Kulungileke. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.